lapho sizombonga khona nonke even ngaphambi kokuba sihambele ifundazwe siyobonga abantu ngoba kufanele sibabonge ngoba lokho esikwenzile akaze kwenziwe kunoma yiliphi izwe wonke amazwe phelele noma la eAfrika naphi uyaqala alikho iqembu lake lavela ngenyanga ezinhlanu kuyaqala lokho kusho ukuthi besikhuluma iqiniso futhi siyazi ukuthi besithini nabantu bakithi bayakwazi lokho lento okuthiwa ingqophamlando asisoze ke sihlehle ngike ngizokuthiwa khona abanye abantu bathi uma sikwenze njani sizothini masikunje empini usempini nosempini siyazi nabo bayazi ukuthi ithina ebesi nemali ebesibala okuningi okokhetho amavoti ethu bayazi kahle kodwa ngoba abanye abantu bathanda ukubusa benganokuthi babuselane baze benza into esimanga bafana nabantu baqhamuka isitha ngale sinihlasela nani ngala ebese nivele nithi hayi khumu asihlanganeni bahlangane nezitha manje lezi besilwa nazo kwafa abantu bakithi bangena emajele kwenzeka konke namhlanje labantu bahlangane nazo namhlanje ubone sebenza bahlangane nazo babiza into ongazi ukuthi yini yaziwa abafundile kuphela Ngithanda uwinile ukhetho uwine uthatha amavoti abantu uhambe uhlangana namabhunu abantu ababulala abantu abamnyama ayikho baba as a result ukuthi benze njalo bazibangele ukuthi ulwe bona bodwa ke manje endabela umbabedelana njengoba bedelana ngelento yakhe lo mama umlungu uyabatshela ukuthi hey ngifundanga ngifundanga ngishincwadi lezi vele ngisayina ubona ke ubasi nomsebenzi bese bethi bona baphethiswa baphathisa ubugebengu lokhu isikalo lesi unyawo lokuqala olesibili kufuneka sithathe ngalo lukhetho oluzayo kuleya unyaka ozayo kufuneka siqothule yonke into lo-government wasemakhaya sishamele nje konke sifika kuleya khetho sibe sesihambela sodwa akufanele-ke kube khona ukuthi manje sekwenzekani sisempini sibheka phambili kodwa-ke sizokusho sikuphelelise uma sesibonga ngoba siyofisa ukunibonga ngoba nabonisa ubuqhawe ofana nobuqhawe boshaka nogcetshayo ngisho ukuthi ningakhathazeki sengithi angithinte nje kancane ngoba nakho sesila angikwazanga ukufika la ngenkathi ngikhankasa ngoba nangigijima lonke izwe leli sengijabulela nje ukuthi kanti baphelele kangaka ngiyambonga phela konke nibonakalise ukuthi niyinzalo yamakhaya kulungileke angibonge okwami bekubonga nje sengithi angithinte nje uma ngibona la ngoba ngisususile kodwa siyanibonga nonke sibonga kakhulu obishop nabefundisi ngokusikhulekela ngoba bekhulekela ukuthi sibe yilento esiyiyo siwini ingilozi zabezo kufanele ukuthi ke ngathi bathandaza kaningi manje bathandaza kuseni bathandaza emini bathandaza ntambama bathandaza phakathi kwamabili ukuze siphumelele ngiyabonga bakwethu ngijabula nje ukuba nani
kulesikhathi jabula abazukulu bami bandla ngizobabona kahle namhlanje inesikhathi ngibonge ukuthi ngize ngabakhona la bonge kakhulu ukuthi ndodana ngaso sonke isikhathi awukhohlwa ukufika ekhaya uzobika kanye nodadewethu njalo nje ngizofika njalo manje mhlawumbe sokufika nasekuseni nje ngithi ngizivuke ekhaya kodwa ngifuna ukuzophuza ikhofi noma itiye lomnandi. Ngiyabonga ke bakwethu, angifuni ukuthi nami ngithathe isikhathi ngoba ilanga seliyoshona kimina-ke noma ngabe kuthiwa sekuntambama ngijabulela nje ukunibona ngoba kulokhu kunginikeza isibindi ukuthi hayi sisazoyinqoba. Ngiyabonga kakhulu, sophinde sibonane, sobonana njalo manje. Ngiyafisa ukuthi sihambe siyoqedela umsebenzi namhlanje. Ngiyabonga mphathi wehlelo. Siyabonga Msholozi. Lethu mshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hawulethu mshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hawulethu mshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hawulethu mshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hayi wena uyangibambezela umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hayi wena obuye enkantolo ngeke siye ubufakazi bungakapheleli ngoba kuningi abakwenzile. Ngifuna ukugcwalisa nje leyo ngxenye baba. Siyabonga. Amandla awethu ningahambe nithatha yonke information engekho. Yebo nanti yangempela ama comrades. Yebo siyabonga commanders, siyabonga comrades. I-hot command iqhamuka enkandla mayiqhamuka kwenye indawo kuyona, mayiqhamuka eMelika yenye leyo kuyona leyethu thina yethu siyazi iqhamuka phi command. Kunomndeni ekuthiwa uzombathisa umndeni wakaNhlangase osontsika. Into engifuna ukisho ukuthi amacala kade kunencwadi ekade ibhalwe yithina iMK, kwase kuba khona amaqembu lawa ahamba nathi asefaka ama signature awo ukuthi into esiyibhalile ayavumelana nawo. So kwase kuthiwa ke iqembu leqembu alibhale isimangalo salo, kwawukuthi ke lencwadi le collective siyayi-withdrawa yona, kuhamba isikhalo nesikhalo iqembu neqembu. Yilo withdraw okunjalo ama comrades. Ma comrades ngiyafisa nje ukuthi singadukiswa abanye abantu nge-information wrong. Abazikhulumele nje into zabo thina sazo kwethu. Uma ke sijabu nogwaja, uma kuvuka uqamu asihlangene noqamu thina. Sijabu nogwaja thina. Uqamu owabo laba abanye. Wenu uma kukhona ubaba Msholozi noma bekuthiwa ucomrade esomfihla kade engekho active. Yebo. No ngifuna ukuqalisa into encane nje bafowethu. Enye yezinto enza ukuthi sithi sisalohoxisa kancane icala, ubufakazi esesibutholile bungangendlovu. Ngoba manje kufuneke konke lokho abameli bakubhale phansi, kanti laba bese bethi aliphele khona manje ngoba bafisa ukuthi lawo maqiniso angaqhamuki. Ngiyagcwalisela la kusho khona ucomrade liyeza icala, ayikho indawo lapho khona abangarobhanga khona. Siphethe ubufakazi manje, hayi ukuthi uma silihoxisa sithi liphelile.